Bathole bebanda ganda zonke ngathi ganda khipha umshiso wethela amathana ngifike ngamandla manje ngiyabadla ufuna ukuduma isport asabaphandla pheke mina ugobela amathana jive ujulu ukuthi ebhizi ngazi ucherry kamngani umshaye ngelamza fila ngathi lesigubhu saqhaza fila ngathi ungadlala ngekwasa fila ngathi ke ufa fastra fila ngathi iwasha amathana fila ngathi soshisa abashana fila ngathi umalenda wambasa fila ngathi ungabheja ngentwana uyeka amakwala ujive isikhanda asuka inja yompoqo nyaluma ngesitante nyanyuka mangivela ngakini ngakhula mbiza ngonisha nyashisa ngesigubhu ngenkinga ngidelela kwembiza ngiyakhila befika mina bayasifihla inkunze emnyama esibayeni ingene emaweni bengizendaweni ngitshentsha amaleni uklanya amafeni kodabaleni ngidedela ugezi ngithanda ibhizi sitala sifense sikhalisa umaweni thatha amanude finisha ngibhoza ngireva amakoko bakhala endaweni amaradona ngispenda amadola